kilometers awu 24 nawe ayabona ukuthi umkhulu konawo ngoba khumula imqhela ibeke phansi makuphakama wena ezulwini uyalawula emhlabeni kulawula wena. We are just servants of you. You are our master. Umqhelo ugqokela akekho ngofaka. Sizwe nezwi lakho lithi ubhaliwe igama elimfihlakalo elingaziwa umuntu. You are God of mysteries. You are God of wonders. Kubo iqokele elino nelicoleke kakhulu. And we fase ngebhande elibhaliwe othembekile noqinisile. Amehla akho ngamalanga bomlilo. Ubuso bakhe akekho akwabona ngoba bunjengelanga lisemandle nalamakhulu. Intaba ziyabaleka icashe ebusweni bakho. Umhlaba namazulu uyabaleka makuvela wena. Nyawo zakho njengethusi eliphuma esithanda semlilweni. Izandla zakho inemanxeba ezinothando. We are loving God. Izwi lakho maliphuma lihlokoma njengamanzi amaningi. Liyaduma liphunzisa ngisho imbabala lihluba amahlathi. Lulu ukhuluma kanye kutshekula amathola aseKadesh. Khuluma kanye kudume lithi iBhayibheli uNkulunkulu wethu lidabula ngisho amalanga abo umlilo. Ungothembekile emlonyeni wakho mawukhiphiza ukuphuma inkembe ezitheni zakho kubantwana bakho kuvela umusa. To your enemies kuvela inkemba. Ungokuphakeme noma uvona ukuvela uyabonakala ukuthi wena inkosi asekucingi. Iweight yenkazimulo yakhe ayilingane abantu bonke. Siyabulela Thixo wethu nomzali wethu ukuthi usenze usondeze eduze ngegazi lakho. Sasimhlwathi yasendla abantu ababefanele ukufela ezonweni zethu. Kodwa umusa wakho sidonsa silana namhlanje. Cela ubonge udunyise ubotshaza uphakanyiswe ukhothanyelwe kwaze wena wedwa njengenkosi nomsindisi webantu. In Jesus name, amen. Khona abantu abathanda uJesu njengoba bethandwa yimi bathanda kayo. Cela bamshayile izandla enkulu bathanda kayo. Give him praise. Angithatha ithuba ngihlonipha umoya ingcwele ngilamukela ngesandla zombili ithuba kumoya ingcwele bathanda kayo kumnikazi webandla. Siyahlonipha his ubukhona bakho obuyisimanga. Kezwakala bathanda kayo ukuthi sijika amajika okugcina uNkulunkulu senokwenza something nje. Kodwa kuyabonakala sovala ngesonto angazi khona kodwa into yasezulwini nje esilandelayo ngendlela engajwayelekile. Kodwa sembona ukuthi isihubhe yazi yasifica manje. Akusekho ukudabula inkosi isemsebenzini bathanda kayo. Somebody say amen. Ukuthi kaNkulunkulu sonke engihloniphayo ngicela ukuthi ngiacknowledge ngimention ngamagama kahle emva kwale message. Siyabingelela omama nobaba intombi nezinsizwa ezingcwele ezinhle. Umphakathi wonke waseSunnydale sanibonani Dumelang kalibitho lamrena Jesu. Uamen awufana lo ngushizo lo ngazikwenzekeleni sanibonani ngegama lika Jesu. Ngazi sibangeni bakwethu baphela bekungaliwa bekushunyayelwa sanibonani egameni lika Jesu. Uamen usekhona kulendlu. Kunezinto ezu4 engizofuna ukuthi uyiqaphele mawusukholwa. Bese kuba izinto ezo5 okufana ukuthi uzenze mawukholwa. Ngizoyibala ngizokuyishumayela. Ezo5 ofana zenze umuntu okholwayo. Ezo4 ofana iqaphele. Fundelani ke iBhayibheli. Number 1 1 Timothy 4:16 uqaphela ke lo nqala ngayo. Mawukholwa nje uyigade lezi zinto. Uyigade lezi zinto. Mawufuna ukuye ezulwini. Ngaphandle mawukholwa kuphela ngicela nisheshe ke. Okay, awuzenza kanje. 1 Timothy 4:16 omunye uzongifundela Matthew 10:17 omunye uzongifundela Matthew 1:3 1 verse number 3 1 njalo 2:3 Matthew 15 uzongifundela Matthew 15 from verse 1 to 3 omunye uzongifundela Matthew nje laba abanye Matthew 16 verse 6 ngenzela kungami shothi ke 1 Timothy 4:6 Matthew 10:17
thathani ubani othatha ngifuna kube umuntu thatha umuntu abe hlephu 4 16 10 17 uMatthew ke lo uMatthew wonke lo munye 1 Matthew 15 1 to 3 then it's Matthew 16 verse number 6 haribale ke sifundeni bathandekayo First Timothy lo yep 4 verse number 16 yep Ziqaphele wena oh ngabusaya ukuthi ngoba ngizoshumayela lokho kuphela into fanele uyigade la inazi lesifunda sisi Ziqaphele wena phinda futhi Ziqaphele wena umuntu angasabe ingozi la uhambeni lwakho lokukholwa ngawe wena maqala umugadu usathana wayikhohlwa wena usenkingeni umuntu akasabe inyaka kuyo yonke into ayimosha yonke into okhola it's you need to deal with a person igama lakho to self. Unfortunately lento inikezwe wena irresponsibility yakho ukuyenza ukuyiqaphela wena ongabushitha ujikele yona lento kade uyiqalile manje sekuuwe futhi osufuna izwe njengoba uJesu sekuseni umsebenzi owenza uJesu complete umuntu ofanele umgade la uwe khala baya enye into engashunyayelwanga kahle la kubazalwane ngishumayela zonke umuntu zonke igaba la enye into engashunyayelwanga kahle la uself abantu abaningi they are too much ba right bamthanda uNkulunkulu kodwa basahlulwa yibo ngizothandaza namhlanje ungakayiwini wena uzoba ingxaki uzovela uqala inkinga nje ngeke ilanga uyosukela usathana kanti uwe nje awuthi kusase kanje yes ayikho wrong ngena sathana ephakathi umbona usathana ephithizela empilweni yomuntu othile uvulelwe lo muntu ithuba ingakho iBhayibheli lithi ningamniki usathana indawo anganikwa yini ngazi ngashumayela lapha ngifuna ukusonta sami wena khona nibathanda ka kusho ukuthi umuntu ngempela one power yokuthi avale noma avule kusathana it's yourself ngiyazo amen njalo uba necrash makuziwa kanje somebody say amen Job so sidisiwe nje start to discipline yourself maka wakholwa wahlulwa ukufunda ukuyidisciplina wena uzokholwa impela kodwa ingxaki yakho uzoba nengxaki yakho ungakabi nengxaki yabantu ungabi nengxaki kaSathane the biggest person of dealing nawe ngoba uJesu kusindisile manje uyazi uJesu ethembeni usethembe wena ukuthi uzophusha wena uthi uqhubeke nokukholwa yena umsebenzi wenziwe khetha phashata zwanini kuzuyibona ukuthi unamandla kangakanani noba umunye umuntu uzoba ngishumayela kanje uJesu hawo lo baba uthini madoda zwana ukuthi unepower engakanani uthi uJesu mayifuna ukuzongena empilweni yakho akusindise uthi ngime eminyango ngiyanoka bana basontakayo bathandekayo angazi ngikhonza apha likhithende elinye likhona ngifuna ukushumayela lento ngoba kwasathi ngisendaweni errong ngikhona nibathandekayo listen uthi uJesu ngime eminyango ngiyenza njani bathandekayo ngiyanqonqotha qhubekani usathini uthi uma umuntu evula kusho ukuthi ke lento yokuthi ngene ilele kumuntu ukuthi avule kusho njoba engakangeni nje kuwe ingoba umuntu akavulanga ngoba umuntu strong umuntu onepower la uself umuntu evula nithulele nibathandekana umuntu evula usathi uJesu ke sengithatha iresponsibility uthi ngiyangena kodwa nikhona nibathandekayo ngihlala naye ngihle naye kuzoba ngena nje ngiphethe ukudla ngiphethe izihlalo zokuhlala kodwa ngibanjwe umuntu